Awu nkosikazi. Nkosikazi, kunjani? Ngiyaphila. Okay, siyabonga. Siyabonga mama. Uphi umfowethu? Sekahambile. Eh? Awu madoda. Awu nkosikazi akaphendule manje. Awuthi ngimbheke. Uhambile. Sekahambile. Hawu, sekahambile. Ngiyagijima ngithi ngizobona yena. Sekahambile. Ungafuni ngikubambe baba. Ah. Why ungafuni ngikubambe? Hayi angifuni Yazi nkosikazi. ngiyizwile le Hayi nto hayi zakho. hayi hayi. Ngizwile kahle ukuthi wena ungihambela inyanga. Yazi ngiyizwile le ndaba yakho. Why ungafuni ngikubambe? Yazi bashilo ukuthi unomsila. Hayi. hayi. Ingani ungafuni ngikubambe manje? Ha. Sengithi ngiyakubamba usafuni soyalwa manje. Angifuni imithi yakho mina. Nami ngizwile. Hayi, Lento yakho Ngizwile ukuthi angifuni unomsila. baba. ngihambela inyanga. Yini yini ungafuni Uyangithakatha Yini uyangilonda. ungafuni Hayi ngikubambe? hayi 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 khona angifuni leyo nto leyo angibanjwa amakhosikazi. Imithi yani manje? Yakho. Imithi yani? Hayi. Ukhuluma ngani manje baba? Uyathakatha. Sengiyathakatha manje mangifuna ukuzwa le ndaba yakho yomsila. Awungeke. Sengiyathakatha baba. Suka hey hey wena. Ungalingi ungalingi. Uzathola esinye isibhakele manje.